baba uthwele uSofiya ukwamkhize. Umkhize ubize wonke umndeni wakhe wathi awuzohlangana endlini yakagogo ukuze bethi ukubamba umngencane. Umkhize, uZothani, uLungani okade ewuLungani ngaphambilini osebizwa ngoSamkile ngesimo sokujwayela igama lakhe ngqo lapha khona kwazise phela owala ekhaya uSamkele. Bese kuba uMaZulu okumama kaZothani noSamkelo, uMasithole unkosikazi omdala kaMkhize, bese kuba uMabiyela unkosikazi omncane onendodakazi encane igama layo Welile Mkhize. Ngizothatha leli thuba ngidlulise nje ukubonga kumdali nakumathonga onkana nje. Umusa nje osusenzele wona wahlanisa futhi njengomndeni. Ubani obazi uSamkelo ethi umuthi ku kancane uMkhize. Kwazise phela sebehlala amaviki amathathu lapha ekhaya benokungashayisani nje kahle ngesimo nje sokuthi usehlukanile lakhe leminyaka. uSamkelo ebeka igama. Yawuba ngiyakuzwa Jabule. Mina nababa kusenzima ukwamukela lesimo. Uyazi bengithi ngisazojabula ngijabulela ukuthi ngizohlangana nobaba wami. Ngangazi ukuthi ukufa kwami kwesibili ukuphucwa ebenginakho. Ngishaya ngemfemphindiwe baba. Angifuni ungasho namanje nginokumbuka lapha usisi wami uZothani egcekeni ekwenza konke nje bengihlezi ngicabanga ekwenza lapha kithi lapha bengihlala khona kwaNxumalo koZwide sengisho khona kwaNdwana. Konke ngicabanga emihle uZothani ngihlezi ngimbona ayenza la ekhaya bengicabangela le lapha engihlala khona lapha engikhulele khona lapha engazi ubumina khona. Baba angisho ukuthi noma senecala ngoba phela egcineni sengihlanganile vele nomndeni wami, kodwa kunzima ukwamukela. Sisi wami ngiyakuthanda, nawe sisi omncane ngiyakuthanda, ebuka uZothani noWelile. Ngakho-ke ngala magama nje amancane ngifisa ukwazi ngimtshene ukuthi omama bami ngiyanamukela futhi sengiyamthanda. Yikho nje ukuthi kusenzima okwamanje. Nawe baba ngiyakwamukela, uyoba ilunga lengibathandayo enhlizweni yami noma kusazoba nzima. Khabazela uZothani ethi mnyaza kancane. Wakhuluma futhi mina nami nje konke lokhu kushiwo amagama ya naxolela abazali babengazi nabo ukuthi sohlangana ngale ndlela esahlangana ngayo. So anginankinga mina nakho konke nje. Umdala obehlelile waze wathatha isinqumo ngasethu isikhathi. Okube ngcono nje ukuthi sihlangane ngaphezu kwesithembiso bese sithembisene zona zeminyaka neminyaka kazi. Ukube ngangazi ukuthi ubhuti wami eminyakeni emihlanu edlule ngangikuthanda okwedlule. Kodwa-ke ngisabonga namanje uMaZulu. Nkosi yami, abantwana bami, ngiyajabula nje ukuthi lesi simo senizingasiqonda. Yize bekunzima kula maviki amathathu edlule ukwamukela lokho khona. Kodwa-ke okungithokozisayo nje ukuthi singasiqonda isimo. uSamkelo ethi unyakaza kancane. Bengehlala phela singasiqonda isimo. Kuyaphoqa. Mina ngisafuna ukuyothumatha izimeshe kancane. Ngibone ngazithi khona futhi namantikane anamakhizane, ngakho-ke bengifisa nje ubaba engathi singasheshe siphuthume. uMabiyela, madoda, ngiyangichaza yazi. Yabona manje senginesiqiniseko sokuthi indoda ngikhona ekhaya. Mase ikwazi nokunakekela amankonyane nje nayo yonke imfuyo la ekhaya. Kuyangithokozisa lokho mfana wami. Ngiyasibonile nje nasekuseni ngazi ukuthi uyimisele Nkosi yami. uMasithole, kunjalo. Yabona lesimo lesi asingasibamba nje isiqonde kanje yonke into ezokahle. Yabona wena Samkelo mfana wami, wena ekhaya wena indodana yokuqala yeso. Ufuna ukwazi ukuthi yonke into isezobheka wena phakathi kwale yeso. Wena usazithola ababa wakho Mkhize vele ethi dlengelele bezwa leli lemthwalo kababa wakho. Nkosikazi, ungabusasho phela ukuthi ngimthwalo kababa. Yabona umfana ngisangifuna kancane ithwale kanzima. Yabona mina ngithwele kanzima phela. Khuleke baba. Yabona yonke into yenzayo uze wazi ukuthi uyenza iyolandela yena indodana lo ebemkhomba ngomunwe wakhe. Iyolandela yena uSamkelo. Kodwa-ke ngiyathemba nje wena baba ukuthi ngikho impilo oyenzayo ngoba leyo nto iyowela ezingane zakho. Ethi ngimamatheke kancane Mkhize. Kanti ikhululeka kwemngami. Yonke into yenzayo nje nginesiqiniseko sokuthi niyayazi futhi niyayiqonda ukuthi ngenze. Nasi nesikhathi sesibaleka impela. Welile, nawe Zothani, anihambeni nimfuleni bantwana bami sekuntambama. Nawe Samkelo mfana wami, ngoba ushilo ukuthi usayothumatha izimeshe. Vele udlula mfana wami ngalokho uthemeleza. Kulungile uSamkelo.
esho ngezi nje emfuleni asiphumeni kudlule nje isidingo nje bethu kwehlelene begcikeni uwelile nosamukelo kanjani futhi noSuthani belungiselela indlela ephumayo. Kusendleleni emfuleni uwelile noZothani bahambisana nje bayexoxela ngezinto ezisanda kwenzeka empilweni yakhe uZothani. Uwelile ube sethatha isinqumo sokuthi akahambe phambili ethi ukuyobamba ulayini le emfuleni ukuze uZothani mefika efike nje sebekhelene. Hayi phuthuma sisami phuthuma ne, ngizokufica phambili wena. Kodwa ngiyakulandela angikwazi ukugijima njengawe ne. Anginenkinga ngisagijima-ke ne. Okay, hamba. Uthe sagijima kanjalo wahlangana nebhungu nje lalihambela linganakile, liyifakele iy'nto zalo nje edlebeni, liyigijimela linganake nakwazi. Emva kwalokho libe seliyishayisa kuZothani linganakile. Webhuti wemlisa mumbe, lalela, angikho emudini. Ngakho-ke wena uma uzongilokhu ungigudluza inhloso yokukhuluma nami, angikho kuleso simo ngikutshena mina. Ewu nkosazana, awani kodwa manje ungixolele kakhulu. Benginganakile ukuthi kungehle kube nomuntu engingahlangana naye. Izolo ngigijimile lapha ngangahlangana namuntu bengazi ukuthi ngakulesi sigodi kunezingelosi eziphilayo. Nobuhle engibona kuwena ngabugcina nje eBhayibhelini nakhona kwakuchaza umama kaJesu. Wamuhle inkosazana. Lalela, angikho kuwena, angifune umuntu empilweni yami lesa. Yabona njengamanje ngihlukaniswe nomuntu ebengimthanda kakhulu ngesimo sokuthanda. Ngakho-ke igama lami nokuthanda ngathi kusaqhelelene kakhulu. Ngakho-ke cela uhlehle kancane angizele kuzoshema. Bengigijima nje lapha endleleni ngibe sengishayisa enkosazaneni enguphumela ngasikothe esho ngephimbo layo engalifanisa nesombo samalahlezi kwesuke libaselwa ngamalongo. Ewu ngiyakutshena ntokazi, ukudila kwezindonga zaJerikho kangaphinda kathathu ukuze nje kuhlanganise ubuhle bakho nephimbo lakho elimdodi. Angiphathi-ke khona mangingachazi ngobuhle. Hlezi ubuhle bakho ngathatha i-America yonke ne-South Africa yonke kuma sithi makuphuma esigamfu nje sobuhle bakho. Wamuhle nkosazana, ngisacela ukuphuthuma lapha engiyakhona, angilwi, angifuni futhi uzoyitshena ukuthi ngiyalwa nkosazana. Kulungile. Uthe umlisa wakaba igama wakaba. Ntokazi, igama nguSandiso. Isibongo-ke ngwale kwamaphumulo. Ngize lapha ngize kudadewethu sashiwa abazali. Sibe sesithatha isinqumo sokuthi asihlale endaweni eyodwa ukuze mina naye sothi ukuhlala nje sizwane ngoba sagcina nasisebancane. Bashiye kanye-ke mina bengihlala nomama yena ehlala nobaba la. Ingakho-ke bengithatha isinqumo sokuthi okungcono asizohlala lapha. Shuthi ngisazobona nje ubuhle obufana nalobo bamadoda. Imbala enhle eqhaza ubusiyana ehlobo. Wamuhle umabani-ke lo. Umankhisi, igama uZothani. Ngiyathokoza ukukwazi intokazi enhle esho ngibalayo le original. Isoka ngiyakubona kodwa kuleka awusilona lami. Ngiyaqonda nalokho. Ngisacela ukuphuthuma-ke. Usisi wami uthe angiyomthengela omncane nje lapha esitolo. Kulungile phuthuma, ingane yakini ingaze ilambe nami ngisaya emfuleni. Ngiyabonga mama. Wamuhle namanje ngisabakaza ubakho obuhle. Emveni kwalokho uZothani waseqhubeka nohambo lakhe elibheke emfuleni. Waqaphela ukuthi uthathekile ngale bhungu, yikho ukuthi akafuni ukutshengisa imizwa yakhe. Bafowethu ningixolele kakhulu. Ngishawa into yokurekhoda so ya. Ngixolele kakhulu ngingazange ngazi ukuthi ngingalokhu ngikhatha so. Ngishaya into yokurekhoda ngivele ifoni so ya.